Manazaretha engcwele nohulumeni uyahluleka uhulumeni ukuqoqa abantu babe baningi kangaka. Uhluleka ngempela uhulumeni ngeke baqoqe nje ngeke aphume nje amemezele ngombhobho abantu bagcwala istadium babe njengoba nibangaka. Umefisa ukuthola abantu abawafu walabeni nabo uwakhipha amabhasi amahala ukuthi athande nombani semgaqweni kuze kwande isibalo. Mina ngikhipha ngalutho. Kodwa nize ngothando lwenu uNkulunkulu wenu. Akhiphe nokudla. Mina ngikhipha ngalutho. Ngabonga uNkulunkulu. Namhlanje eManazaretha sihlangene lapho kulomhlangano wethu emzini waseThuthukweni.